Ake uzukholwa ukuthi ezegqokama zibangise khona lophana-ke otondweni lukaThibela. Sawubona kuphi nokuphi kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela uyena Mathinda Dosi, intombi zomqamela amehla akabanye bakamali imali thukazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotshonze kulungelo press subscribe button share uphinde comment. Wenze sure ukuthi uyasubscribe ukuze njalo mase kufaka amavidiyo kube wena oqala ufaka notification. Leli video izophele bese ukhomenta into ekuyiyona yona. Cwamele ishase liposte ibandla eligida nalo kuleli ashuthe laphana-ke edrobheni lasenkandla njengoba uThibela eke wafakela umyalelo wokuthi uzowabona amabhena akuyiwona kuyalela kuwo kwakhe noma ekhaya la kuzobe kushadela khona uThibela. Ezegcokama elisha otekisi kanye nabo-ke oshilisi bashuthe kona lawo mabhena okukhomba ukuthi balibangise khona-ke emcimbini wentibane. Bafowethu siyabonga kakhulu igcokama elisha ngokweseka noma ngokuveza noma ngokukhipha abahambile nalo lizobe lihambele emcimbini wentibane. Bafowethu kuhle kakhulu wenziwe igcokama elisha. Uzokhumbula ukuthi igcokama elisha limbangi naye-ke uKhuzani, kodwa-ke ngokomculo hhayi ngokwempilo. Likhombisa ukuphila kakhulu uma ngabe-ke lihambela imicimbi efana naleyana. Kusho abantu, akusho mina nami-ke noma sengishilo, kodwa-ke okunye kusho abantu. Njengoba-ke noThibela evezile ukuthi umcimbi usuqalile, useqalile impela, uyaviliyela uvula umcimbi ukuthi-ke uhambe kahle. Ngana wethu angeze uvula lakho laphana kwe-comment section emva kokubuka le video kaThibela. Ithula ithi nathi imizwa omkhulu imile nje bathi omkhulu beganiwe weganwe yini na zilani khona kahle siyabayiza ngoba imile nje weganwe yini na zilani obaba baganwe isithembu baganwe yini zilani nama ngcono ngiyagana nje ngizoganwa yini ulani